Manje wena mawusukuya lapha kulento yokhotha kusona sinene kamama lo. Usuke ukhothela ukuthi kukhona ithenda usuke i-apply-elile oyilindele noma usuke kukhona la ufuna kuvuleka khona ukhotha uma kusuke kwenze njani? Mholi, la unikeza instruction kuthiwe mawufuna kuvuleka into zakho njengoba nje usuke unikeza umuthi kuthiwa mawufuna kuvuleka into zakho ufike uchele ekhaya ufike ushayele ikhonkwane lapha nalapha nala kuthiwa indoda izinto zakho seziyalunga ke manje fanele kuye lapha ukhothe ukhothe mholi ukhothe kangangokuthi noma sengifika ekhaya ngoba nami nginayo upartner nginayo upartner nami engithandana naye but akusangifikeli nanokuthi ngibe socansini naye ngoba njalo mangabe ngifika kuyena ujwayele le sengijwayele le yokuthi kuyakhothwa